NgoMfumfu wonyaka odlule, inhloko yamajaji uMogoeng Mogoeng wathatha umhlalaphansi kulandela ukuhlala kulesikhundla iminyaka eyi-10, kwasala kunesikhala enkantolo enkulu emhlabeni. Umengameli manje unomsebenzi onzima wokufuna ozongena kulesikhundla ofanelekile. Noma ngabe ubani ongena kulesikhundla unomsebenzi ongenakunqotshwa wokuqinisekisa ukuthi amalungelo afakiwe kumthethosisekelo ayagcinwa. Uhlelo lokukhetha inhloko yamajaji elandelayo kufanele kube uhlelo oluzokwenziwa ngokukhulu ubuchule. Umengameli uCyril Ramaphosa wavulela umphakathi lolu hlelo. Wavumela ukuba umphakathi uqoke amalungu afanele lesikhundla ngaphambi kokuthi aqoke abazobe bebephosa imibuzo. Abaqokelwe ukwenza lolu hlelo abaholwa uPillay bahlole amalungu angama-500 abekade eqokiwe ngaphambi kokuba ahambise amagama amalungu ayisishiyagalombili awaqokile kumengameli. When you looked at the list of 8 that first came out of those candidates that met the requirements that were set out by the panel, it was very clear that some of the candidates either didn't meet the criteria for appointment or had some issues around their conduct or their integrity that would ultimately compromise them. So even from the beginning, we saw that there were actually 4 people who were at the very front of this race. NgoZibandlela, uRamaphosa wamemezela abane abaqokele esikhundleni se-JSC. Amajaji amane aphezulu. uJustice Mbuyiseni Madlanga, umengameli wenkantolo yokwedluliselwa kwamacala uMandisa Maya, ijaji laseGauteng Judge President Dunstan Mlambo, kanye nephini lenhloko yamajaji uJustice Raymond Zondo. Laba abane bazobe bephekwa bethululwa ngemibuzo ikhomishani yezobulungiswa okuhlelwe ukuba iqale kusasa kuze kube umhla ziyisihlanu kwephezulu eSandton eGoli. Usihlalo lenhlolokhono iphini lamajaji enkantolo yokwedluliselwa kwamacala uXola Petse. Umbiko ozobe ubhalwe phansi uzothunyelwa kumengameli uRamaphosa onamandla okuqoka inhloko yamajaji elandelayo emva kokubonisana.